don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to my friends on the TV. It's the Nedbank Cup, Kaizer Chiefs 2, Orlando Pirates 1. I'm joined by Mr. Mahaye. Yeah, so ngibanga kumsindo manje. Senobanga umsindo. Hayi lento yenza uArrows 2, Chiefs 1, S1 still. Niyishaya kahle manje. Thibo sithi Sondweni. Angiyazi le. Amen. Sibonga unyazi lwezulu bafowethu. Yes! Yeah, sibonga unyazi lwezulu. Ngaphandle kwalo ngaba silutho. Yeah. Leya nkuxa leya parade leyabhixa ama-ground ngemithi mfethu sesikhathele Hey ndoda. But unyazi lwezulu lutshengisile ukuthi lungaphezu kwaloya mthwalo weparade. Yeah. Yazi ukuthini? Contest bengifuna ukukutshela yona mnganami. Ngayisho lento before. Khuluma nami. Ngathi Kaizer Chiefs is an economic booster. Yes. Makuwini Kaizer Chiefs kuzamazama South Africa. Yeah. Abantu bathi ngiyagula ekhanda ngiphilile ka. Yeah. Abantu abaningi uma ngi-analyze ibhola bafuna ufake lamagama abo ama-technical words and everything. Yes, bafeyile uku-understand ukuthi thina ibhola salithanda sibancane sadlala ebhuqwini saze salifunda salidlala saze saphinde saqoka amateam esesizowa support. Yes. Yabona iKaizer Chiefs nganami namhlanje iprovile ukuthi there is nothing wrong about the boys. Yeah. But benza ngamabomu. Abafana. Hayi ukuthi sinabadlali we understand abangenayo quality. Yeah. They are quality players. Yes. Batshengisile today khona lento abayenzayo so sithi uma benza lento abayenzayo mfethu Chiefs ayithathe emthathayo bayaholelwa baqweletwa kubuya umuntu ozohola ozosebenza finish ucoach kodwa unabi akayindawo yakahamba lokho isathi ucoach imina engathi ucoach akalandwe after withdrawile kwalandwa bani uKevin Johnson. Yeah. Ngathi uyaphi uJohnson akulanda unabi netechnical team yokusakhumbula eChaswell. Bamlandi Chiefs. iChiefs njalo mina mangisho izinto iyazenza exact. Ukhamba uchecka wonke ama-video wami. Because mina ngikhuluma exact into kumele angikhulumi lama-fancy words ahambe ekhulunywa abantu. Ukhuluma edingeka. Yabona mina ngikhuluma i-reality ukuthi sifunani. UMan B is the second person UMan B owathi unabi akafika. You understand? Yamlandi Chiefs unabi. So unabi njengamanje sinoMan B siyamsupport. Thina unabi thi. Yabona ubona la sina noMan B. Kuvukele la. Yabo. Abuyile Masende man. Abuyile kade sengasekho. Yabo. Ngamtshanje umuntu ozodlula phambi kwethu wesifazane aqala. Abuyile Masende. Unabi indoda mfethu ubuyise ukudoda bethu. Ayeye, Kosi, ayeye. Danko.